Uqala ukudlala-ke, Sandile. Yebo, mama. Sharp. Usale kahle. Angazi ukuthi yini abanye abantu ngaphandle kwabazali bethu bangajabuleli lo mshado wethu. Yize sithabe kangaka. Hawu, uzweni, David? Benginomfowenu uMazwi. Ungitshele ey'nhlamvini zamehlo ukuthi akangifuni nala ngihambe khona. Akuyona into engakuhlupha leyo, David. Ngathi awuqondi. Lo muntu uthi angiqhele kuwe, isexwayiso sakhe leso. Uyahlanya. Walokho ehlala njalo enqumela abantu ugwaye katiki. Ungamnaki wena, sithando. Ngathi awuzosisi Thoko. Phela lo muntu unguphumasile. Ngoba ngikhulumile naye emalangeni nje. Wazi kahle indlela engimthanda ngayo, David. Wathini? Navumelana ngani? Akavumanga kodwa Okusho ukuthi usemi lapha ami khona, angithi? David. Usangithanda, sithando? Ayikho into ezoqeda uthando lami kuwe, Thoko. Umfowenu nje uzama ukungona umoya. Inkani uma sithandana nje, sweetheart. Ayikho into engasithikamisa. Ngiyawubonga lawo mazwi. Impela unginika isibindi. Wawungaze uzodlala nami ibhola ngesikhathi. Hayi, namhlanje bongani, umama wami ungiyeke. Hayi, mama kuhlala kumela njalo nje. Shuthi udlala nomama wakho ibhola mos. Angizoza sodlala sona futhi oflami lizohlada la. Hayi, umama kuhlala shada njalo nje. Hayi, ngiyakutshela for nawe uzozibonela. Hayi mara wena yancane kungijiya wena. Ah, mara anyway. Moja-ke mpintshami susobonana. Bahlupha lapho-ke abantu besilisa, mngani wami. Bathanda ukuxabukela ungenaphi manje umazi kule ndawo. Hey, nami uyangimangaza. Uthi akafuni ukuzwa lutho nje ngami noDavid. Hayi, mngani wami, inkulu lento abayibona kuDavid esingayiboni thina. Kodwa phela impilo yakho le, musukulinda ukucatshangelwa. Hayi, ngiyabonga, Dudu. Sengathi nje noDavid angawushintshi umqondo. Umthetho kaDavid uyalesaba nje libhokrole lumfowenu. Angikholwa ngoba uDavid umuntu ozithulele futhi nje akazwani nodlame. Kusukela eshonela mveli lasesesikolweni. Kwenzekani? Angeke ngikuchazele, Dudu. Kodwa yena nje akuyena umuntu onovalo. Hayi, kusho ukuthi akalona-ke igwala. Akalona neze, mngani wami. Hayi, mngani wami, ngiyakuzonda ukusebenza ebusuku. Nansi le tekisi siqhamukile, ngizokubona nto. Kulungile. Bye bye. Ma, ma. Mele ma. Woza-ke mfana wami. Makhosi amakhulu. Cha, ikhubalo lelo wanginika lona liyasebenza impela. Usukhona nomahlukanyana noma nje uDavid esathandana nale enye intombi engathi sisawudinga enomfutho. Sezandleni zakho indoda. Hlala icabanga ngawo ngaso sonke isikhathi. Yizikhona le ngubo. Yo, Indaba ukuthi akangisheli. Uthule nje. Cha, sesiphambili. Ngiyaqhubeka uhlele mithi. Lapho uyobhoba khona. Hayi. Ngesinye isikhathi kuyaye kube ngathi nginezilwane ngimthandisa okohlanya. Kuyasa angisamfuni nala ehambe khona. Ukuqhubeka kothando-ke lokho. Makhosi. Kodwa uma engangeneli mina akasoze anela muntu. Ziningi izindlela ongamenza enze lento olifunayo. Ungamdonsela noma ikuphi enze lokho okufunwa kuwena. Ngamheha sondele kuwena. Ungazinzi ngacebo linye. Makhosi athi le ndoda yakho. Makhosi. Sonke. Ayisiyakho le ndoda. Asho njalo makhosi indoda eyakho. Thokoza. Makhosi. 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 Awukho lokho. Umfuso uzosibonela wena. Mangoba lo. Ngumfuso Nkomosi. Hey, Mrembo. Bizo. Yabona. Usasiphethe. So, Fede. Ah, mfana kunanix. Uyazi mos ama-jets ayaphana. Yasibonela nawe. Yeah. Hey. Yeah, ngiyabona mfana, you wrong man. This is nice man. Yazi ngibhekile nje ngiyakubona uyi green, brown, purple, orange mfana. Awutamizwa. Ayi, kodwa mfethu hayi it's not enough. Umuntu nje every day, day and night ulala crevule. Kanti ngifuna ukuthola isaka eligrand, uyabona? Bese ke ngithatha umhlala phansi. Yeah, hey. Ah, Mremza, ngiyakubona mfana soshintshile soshaya amatayi songaselula ne bravo. Damizo uyazi mos. Wena wawuhlala uthi ngaso sonke isikhathi indoda kumele izabalazele. That's nice, Rems. That means you're a good listener. Marfantuka afente one bengayincanywa la kuwe. Damizo no smoko. Wena uthanda ukuthesha uyi-one, why? Awuyazi Damizo mos. Mina nje into engifuna ukuthi out ne out isibheke. Uyazi ama out kanjani? Aqala abe nomona, abe nehali bese ayadreka. Mina ngiswana naleyo nto uyazi nawe. Yeah, sifari, mari ngifuna sitheshe sami yabo. Mamela yi. Yabona kunesinye ischeme engisi-organize yabo. And sizoba wrong blind. Yabona nabo bofola. Mara ayi mara Damizo. Mamela, bazochamela ama-uniform fa. And mina ngifuna ushaya le konyana lezi ezibheda, ngifuna shaya isikoyi esinesitudu. Manje uthini? Ngiyakufrestana Damizo. Mara ungangibali lapho mina. Hayi sana, hayi, hey. Smoko. Damizo uyazi elifini yami angikaze ngadepende outhini. Angikaze. One mistake nge-out. Sonke. Hayi mama, that thing ngeke yenzeke kithi yabo. Yabona uma sishaya imephe right. Shaya isikoyi si right. Yonke into. Pow! Phashasha. Mar varle Damizo sine. Mina sengathatha umhlala phansi. Fanti out yami engangisonayo. Ejobhi. Ejobhini. Be stupid mos. Mamela la Remzo. Ngiyakwazi wena uyi-out right yabo. And ngifuna le scheme lesi siphathwe uwe manje uthini? Deal. Ngeke. Usaphinda. Ngeke. Hayi wena man. Hayi man, ye wena Remzo ungazosiphathisa okwe-cherry man. Yini isimoko sakho? 7 years Damizo. 7 ngaphakathi. Cama uthi kuyadlala wena ngaphakathi. Sosho ukuthi afuna ukuthesha nami. Mame, Remzo, mame. Awu, sibali. Ya wena, khala ngani? Awu sibali bengithi mangibonge nje isixwayiso sakho noma besingaqondene nami mfethu. Bengukutshela futhi nokuthi uThoko ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke, ngingafa nokufa ngaye. Ufuna ukufa? Ufuna ukufela phi? Eh? Ufuna ukufela la noma mhlawumbe ufuna ukuya kwenye indawo? Sibali. Kungcono ukufa ufele into oyithandayo ngenhliziyo yakho yonke. Uma ulwazi uthando. Thatha kanjani wena? Cabanga ukuthi mina ngilazi uthando, cabanga ukuthi ngiyini? Ngimonke, eh? Eh? Lalela sibali, if uyalazi uthando, uyamthanda nodadewenu, yini ungamyeki ashade nomuntu amthandayo? Huh? Hamba David. Sawubona Sandile. Angikholwa ukuthi usangikhumbula. Ngangikhona ngomshado kamamakho. Woza ngikuphi lift. Cha, umama uthi singabokhwela imoto singazazi. Uqinisile, kodwa mina angisona isihambi. Umama kho uThoko kanti ubaba kho David angithi? Oh, kulungile. Awumuhle mfana wami. Kodwa uthi uyazi nje. Yiko ngikuthanda kangaka. Uyazi inhliziyo yami yayingeve ibuhlungu mhla ukhala. Ngiyethemba ujabulile manje ngoba ubuyile angithi? Yebo, anti. Ngiyethemba angeke asakushiya futhi. Akasekho omunye umuntu ozophinda atshontshe umama. Umalumazi ubuyile. Ubani lo malume umazi? Umfowabo ma. Akasabi lutho yena. Nabangani bakhe mawubongani noSipho bathi abambonanga. Kungathi ithanda ukuba nzima ngele ndaba. Sanibonani ntanse kanjani ngejisi? Yini makwenze njani? Mazi umntanami uSandile unyamalele. Akatholakali ndawo. Unyamalele kanjani mo? Bathi ugcine bona ubongani mababuye esikolweni. Emva kwalokho ke do. Hayibo. Makhelwane. Kukhona kodwa nekuzwa ngomntwana. Lutho makha sikakezwa lutho nje kuze kube manje. Makhelwane. Ungathi kodwa ukhona umkhonjwana engithanda ukuthi ngiwuzwe mina. Uthini makhe? Uyambona uMacele lo ohlala lapha ngenhla. Uthi uMacele kubonakala ndoda thile ebukeka ngazathi inhloli. Le ndoda ifake lezi zinto uyabona lezi ezifakwa belungu konje kuthiwa yini webani? Ama-gloves. Ehhe nendodana ama-gloves. Ifakeke ngale buku lezi Sheshe makhe uchaze. Kahle anti umama Macele loyo uma eyibona le nto angayikhomba. Mhlawumbe ndodana angayikhomba kodwa. Ha, isilwane iyasabeka. Hello. Hello, uDudu okhulumayo. Ngabe kukhona esenikuzwile? Asikezwa lutho Dudu. Wandlozilina nje othi kuthiwa bekunendoda lapha ethize ezulazulayo. Hayi bo, ngabe ukhona umbonile lo muntu ekhuluma noSandile? Cha, kodwa kuthiwa yena nje ubebukeka nje ngenhloli impela. Nami ngiza namanye amahemhemu. Athini Dudu? Kuthiwa kunowesifazane obonakala ekhuluma noSandile uze wamgibelisa ngisho emotweni yakhe. Oh Dudu, baya kuphi kodwa? Hayi ke lapho mngani wami ngabe ngiqamba amanga ngazi. Asithembe ukuthi sizomthola uSandile. Bye bye. Kuthiwani? Mntanami ngiyazisa. Ma, uSandile akatholakali konke nembuzana yakhe. Kodwa wona amaphoyisa asaphenya. Ucabangani wena kodwa ndodana? Impela ngazi ma. Ngaphandle kokuthi ngiphindele khona emgwaqweni futhi. Ngiyozulazula. Mhlawumbe ngawuthola umkhondo wakhe. Kungebe umfoko kaThoko umazwi. Akuhlangani ma. Umazi umthanda kabi uSandile. Uyazi ukuthini ma? Umsebenzi kaBheka wonke. Cha, uBheka nokuthandabuza ndodana. Uyosho ukuthi ngasho ma, akekho omunye umuntu. Pho waye ugezelana umuzi wakwamgobhozi. Lutho ke lapho ndodana. Lutho. Ma, icebo lakhe leli. Kodwa yena uBheka ngiyasho. Ungifunda angiqonde. Kanti nami izolo ngifonelwe ngowesifazane engingamazi. Ngiyasola sengathi kuye lo thatha uSandile. Asithembe mntanami Jonga ukuthi amaphoyisa azosisiza ukumthola. Ya, ngicela ukukhuluma noBheka lapha. Yebo, uBheka. Bheka ungitshela enhle ufuna ukubonana wena, ye? Ufuna ukubonana wena. Hayi, ngiyathemba ngiyena uBheka lo mfunayo. Ngikhuluma nobani? Khuluma noMazwi man. Oh, Mazwi, kunjani? Yeah, that's none of your business ukuthi njani wena. Yazini, uzonginyanyisa manje. Ahlukana nalezi zinto ozenzayo wena. Hey, angikuzi ukhuluma ngani. Lalela Bheka, okokuqala wakidnap uThoko ne. Ngahamba ngamthola uThoko, weza la uza nobaba khona lamakhehla ikhehlekile nizocela uxolo la. Wena umama wanixolela. Uzibona ukuthi awunangqondo esukela kama so kidnap umntwana manje. Let me remind you of something wena Bheka Mthimkhulu. You touch my family, you're a dead man. Hey, isikhathi sokuganga nginaso mina. Mazwi? Ngazozenza uhleva we-2 cent wena, ngithi uSandile ulapha. Akekho lapha. And I'm asking you for the last time, Bheka. Usandile ulapho, yes or no? Ngithe akekho. Thank you. And Bheka, if I do find out ukuthi uSandile ulapho, lizalise idinga lakho. Ulambile. Futhi nembuzo. Aha man. Angishongo usuya nawasitolo. Ushilo. Manje Manje mina ngizoya nini ekhaya? Hey, ukhuluma kakhulu wena. Awuvalele umlonyana wakho lo. Yini ngawe? Ngizokubulala mfana. Yazini, kunento engidinayo. Since waqala le ndaba lomshado kaDavid noThoko, ayikho into elungayo. Ah, sure boss. Sho ukuthi uToxin akadalelwanga le mvembano, uyazi. Ayinto straight mpintshi. Kuyabonakala nje ukuthi abakini abayincanywa leyo David. Pho yini into esizayo? Because umuntu zami kuyam-explainela uThoko akafuni kulalela because usithanda kabi lesidididi sakhe. Ayi. Yamzwela umshana wakho awujana. Ayi, usithola kule mess. Hayi. Ngiyahope nje ukuthi abe safe la khona. Yeah. I also hope, Jack. But lo mkidnaphile uma ngimthola. Hey, ndibophisa dance. Lalela lapha mfana. Sihamba manje sesitolo, uyangizwa ngithini? Yebo. Uma ngixoxa nawe, ungibize baba, siyezwana? Yebo. Yebo bani? Yebo baba. Okay. Hey bafo. Ah? Wozobona mfowethu. Ayiyona imbuzi kaSandile le. Ngiyazi kahle mfowethu iyona. Yebo. Mana, oh, imali. Lalela lapha mfana. Unganyakazi, uyangizwa ngithini? Yebo. Okay. Ah, mfana wami. Wena uSandile umntwana kaDavid noThoko. Yebo. Ubukuphi sonke lesikhathi mfana wami akungitshele nje mina. Kade sikufuna. Fika omunye ubaba wangithatha ngisazidlalela nembuzi yami. Awukusizile le mbuzi uboy Usithele ngaphi? khona la. Yebo. Mfana. Hey mpintshi. Akuyona intwana esizanki yakho le. Awudibopesa dance. That's some mood boss. Dala ngisho lo mntwana ukidnaphe kuwe. Into akufuna ngifemeli yami Bheka ye. Oh malume oh. Lalela la, ayikho ozokwenza nix. Ngifuna ungitshele ukuthi utshontshe ubani, utshontshe ubani. Omunye ubaba ungene ngaphi esitolo? Oh. Hadi bheka, ngicela ungisize sithole lenja. Asambe thuthutha imbuzi yami kuleya moto. Ile, Jensen. Bamba. First time. Asichimele ready. Hey, nayi inyuku. Ready, thatha le nyuku. Ona, inyuku nayi. Hey, cha. Asichimele ready. Hey, nayi inyuku. Hey. Hey, beyikhehlile le nja yo. Lele yo. Hey, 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 nenzani manje? Nenzani manje? Anisayazi into wrong nento right manje. Besixova igongo le. Yexova udoti man. Lalani lanini. We are not petty criminals, we are professionals. So buyiselani lezi zinto lezi. But boss now. Yeah, shut up wena man. Qinza, qinza. Faka lana. Bheka. Thanks ukuthi ungitholele ntwana nje. Thanks. Sawubona. Yebo, sawubona baba kaSandile. Awu ngathini kodwa sithandwa? Kodwa senze njani indaba lomfana? Ungasahlupheki sithandwa, sesimtholile uSandile. Nimtholile? Kuphi nini? Ubebiwe ubani? Utholakele ngaseyitolo, kodwa umthumbu wakho wabaleka lapho ebona ulokhuzana uBheka. Ubheka? Ehhe, esiza umazwi. Yazi ngithola ukudumala ngoba bengisola yena uBheka la. Kanti akuyena neze, noSandile angakutshela. Uyazi ukuthini ke sithandwa? Kuzomele silicime leli cala. Iqiniso lelo David. Manje ngizombona nini umfana wami? Hawu sime ngawe la. Hawu ngisendleleni. Uphangiseke. Bye bye. Uzolinganisa ingubo. Hawu ngiboneke. Hello. Ubani lo hlala isikhathi eside kangaka ocingweni? Yimina, ngiyaxolisa ngokukulindisa. Ingabe ngikhuluma nobani? Ukhona uThoko lapho. UThoko lokhulumayo. Lale lapha ntombazana. Ithuba lakho lokugcina leli. Hlukana nokuthi uzoshada noDavid. Mawuqhubeka ngalokho uDavid uyokwelusa amadada koyisemkhulu.